I-IFP ithi isemkhankasweni wokukhuculula inkohlakalo. Ithi izoqala ngowabe eMeya yaseThekwini uZandile Gumede. uGumede waboshwa ngeinsolo zenkohlakalo malungana nethenda lemali ezigidi ezingama400 samarandi lenkampani yokuqoqa imfucumfucu kuleli dolobha. I-ANC yamehlisa uGumede kulesi sikhundla yamfaka kwesokuba yikhansela. Kepha ke kuthe kungazelele umuntu wabonakala esefungiswa njengelungu lesishayamthetho saKwaZulu Natal ngoNcwaba. Kepha ke lesi sinqumo sahoxiswa emva kokuthi isigungu esiphezulu seqembu sanquma ukuthi zonke izikhulu zeqembu ezibhekene namacala ezinkantolo zishenxe. I-IFP ithi uGumede ukhwabanisela isishayamthetho ngokholela umsebenzi angawenzi. Sambhalela usomlomo wasiphendula wathi asikhulume no-ANC akanawo amandla okumkhipha eParliament uZandile Gumede. Salibhala iqembu ka-ANC kwaZulu Natal alizange lize lisiphendule ngisho nanokuthi litholele incwadi yethu. Manje ke sesithatha isinyathelo sokuba siye enkantolo enkulu. uHlabisa uthi inkohlakalo ethinta amathenda ama-PPEs idlalo bikulesi sifundazwe ukhomba kakhulu umnyango wezenhlala kahle. Insikazi indekezweke yona u-13 million ukuba isabalalisa ukudla eThekwini nasemgungundlovu, kodwa ihlazo ngoJuly noAugust ukudla okuyikhona okusasabalalisiwe ku-1025. uHlabisa uthi iqembu lakhe lizodlulisela ophikweni oliphenya amacala akhethekile lolu daba.